ukuthi ngidlulile nami ngakwenza. Mangihlala kusekuseni. Ngihlale kusekuseni kukhanya ngihlalele ngisho sekhanya. Kodwa thina we are complaining sithi akasaqedi ubabugasa. Akasaqedi ukanyiso. Oh wathandaza into engapheli mimi mamgijiyele. We are busy complaining. Amen. Wahlabelela kangaka. Uyabona ngasethundo bathi cross nathi ake sihlale kusekuseni kuze kushaye 10 ngibona ukuthi ngenzeka yini. Uyabona thina sabazalwana sibangaka. This is not a number yabazalwane. Inamba yabazalwane ingaphezulu kwalokho. You know why? Siya complain makhazi sebusika. And mina ngikho good to pray. Wonke lo mthandazo udinga ubani. Lalela ngisho ungadingi nobani. Lalela etilongweni kwakhona abantu ababengathandazi. Kwakhona iboshwa. Kanti kuzoqaqwa zona iboshwa. Uzosala kanti kavese bekuzoqeqa into zakho. Kodwa wena wathi ngiyalala wancamela umbhede ngoba ngavese unequeen. Waphuma lala ngesponge uthi ngiyakhona. Sengikhathele kavese isponge. Ngicela ukuyakhona. Mayifika lana kuqashulwa izinto. Ngoba lo mkhuleko namhlanje kuzoqashulwa izinto. Lo mkhuleko sizokhuleka. Awenziwa ngophola kuphela. Nathi sinegunya neright yokwenza lokho. Kwathi sinikiwe amandla konke ukwenza konke okumnqobayo uJesu. Okumnqobela uJesu. Sinikiwe amapower ukuthi thina noma sinikiwe asifuni ukwasebenzisa. Ngisho ukuthi Nkosi wami ngingani voice enhle ayikho into engithanda njengokudumisa. Yabo kuma la ngisho ngithanda ukudumisa. Futhi ngathi ngadumisa ngale nkathi bedumisa kuze ubuza ukuthi nakhona into ekhona. Bakini. U-keyboard player shaye akayishaye yedwa nje kuthiwa thulani. U-overflow umoya ingcwele ukuba wona udumisayo. Uyazi umoya ingcwele yakwazi ukudumisa. Uyazi umoya ingcwele ukudumisa kulale wonke umuntu phansi. Namhlanje siyatshenwa ngophona ukuthi sebethandazile kuthiwa baqala ngisho nalowo bemvaleli weziboshwa waqala waphenduka wafuna uNkulunkulu wakhe. Nkosi wayebona ukuthi lo uNkulunkulu nguNkulunkulu wangempela. Labo bhale sibakhonza yabona uNkulunkulu. Bakhona umuntu okwazi ukuvula iminyango anyakazisa umhlaba kanti ubani lona? Umuntu okwazi ukuthi kuzamazame umhlaba kuyonto okudala. Mangabe kwenza i-shaking wonke umuntu ufica ebambelela komunye. Babona ukuthi yazi le ndoda singayidelela kodwa khona umuntu ehamba naye. Asimfune nathi lo muntu ngoba leyo ingoma wayekhishiwe lemoya okwakhe ngangosisalutha ngithi thanks God ngoba ngangogide kuze kibe nini lokhu ngithi kuthiwa obani kodwa kukhona umnikazi wendaba okwazi ukuyixazulula okwazi ukwenza izinto efihlakalweni. Amen. uNkulunkulu esimkhonzayo unguNkulunkulu okwazi ukuvula indlela noma kuthiwa ibaleni. Namhlanje sinabantu besifazane andithina we are a deliver immaterial kaNkulunkulu. Amen. Ufuna ukutshela lendihleli kumina ukuthi yabo makuthiwa khona abantu abadeliver umuntu wesifazane udeliver immaterial kaNkulunkulu. Mawe deliver lalela ubaba umfundisi wethu unkasi ubaba umgijiyelo they will deliver umuntu wesifazane. And futhi umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi icebo likaNkulunkulu angadeliver iflash. Uyazi umuntu wesifazane asikhipha isisu. Mhlambe bezoba umfundisi obezophendula izizwe ngezizwe.
amacala sesinawo phambi kaNkulunkulu sabantu besifazane. Lalela muntu wesifazane ukuthi wena kwathiwa ungumsizi, kodwa khona thina sibuye ngakho singaba abasizi, sifuna ukuba ukuthi kusize uthina. Asithobe, sifunde ukuba humble. Lani into engichazayo Paul akabukanga ukuthi mina ngizosiza abantu ababenza ebebeyigebengu, bebebulala abantu, begwaza abantu, berape abantu. Khosi thina emabandleni manje sinalokho ukuthi ungazi sibani bani sokwenzani. Ibona le position she's not deserved, but mawubuka into eyodwa, umuntu owakwazi ukunqoba uGoliath, uDavide naye waye-underminwa.